Abashalela lapha emakhaya babukeli beMaskandi podcast. Namhlanje sila kwiMaskandi podcast ivakashelwe intokazi ezozisho ukuthi ubani owabani. Kodwa nje-ke babukeli engithatha sikwenze bafuni engingakhohlwa ukulike lapha ku-YouTube nifeni like ni-subscribe ni-comment futhi sizokwazi ukuthi okwenzekile uma ngabe kube nephutha silungise uma senze kahle kube sizolile sizakhona kahle. Ntokazi sawubona. Yebo futhi njani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila. Awubabe nje ekhaya usho ukuthi konje ubani lo wawubani. Sanibonana emakhaya. Engikhuluma naye njengamanje uqalile wakwaMzolo eMsinga emacumini isigodi elangeni. Lelangeni. Usenkosi umculo. Yebo. Usimakani? Yebo. Okay. Inkosi yake yaphila ke le. Yaphila isikhathi sidume kakhulu. Kodwa ukuphila kwakhe, uduma ukuphila ngokuphila kwakhe. Sisike konje lapha ke sizaphela ukuthi uqalile ulapha endimeni ubizwa ngubani fika nini usho nje usiqala la kusukela lapho nje. Okay, endimeni yomculo senginesikhathi khona. Kade ngizama ke ngiqhubisha la. Umculo ngiqale ngo-99. Kodwa ke bengingayiki phambili. Okuze kwandake ngaphumula ke. Ngokuthi aqhubekile. I-CD yami kwakusamakhasethi ngaleso sikhathi. Amakhasethi? Beseyikhasethi ngo-99. Engalenza noBamtsele. Umtsele uMashayini? Cha. Khona umuntu abangapha eMelmont. Okay. Bathi ushintshansele. Okay. Ngilenze naye ngisebenza nomunye usisi wangapha kamaJozi salenza la ngaphumelela. Lalithini lona igama leqembu? Sasibizwa ngoBonga Ilungelo ngaleso sikhathi. Oh yeah. Ala ngaphumelela ke umuntu wavela wahamba wanyamalala nomsebenzi wethu. Sesiwenzile umsebenzi. Okay. Wanyamalala nawo saluza kanjalo. Okay. Waphela amandla kesahlala. Okay. Thema kuqhubeka isikhathi it was 2014. Okay. Saqala sahlanganisa ke amalakazana. Oh lapho nje amalakazana akhona njengamanje. Siwahlanganise no-2014. Wahlanganisa noManco. Okay. uMakhosazana. Oh Lukhosazana. Yes, wakhe umsebenzi. Yeah. Ngenzake amalakazana. Aqale kanjalo 2014. Uzibe manje ka imophinde bekhasethi yasuthi khona phela lapha ekhaya abakazi cassette ababelibona komphula hayi nakobaba. No endimeni ke ufika ngomuntu noma like mhlawumbe khona ugidile kuye noma wacula naye noma ufike lisukwenza yini iqembu lelo lisho. Cha angigidanga namuntu. Kodwa ke ukusuka kwami emakanga ngithanda ingane zomama kakhulu. Ngayithanda lokhu. Ngayifuna ingane zomama ngifika la eGoli ngo-94. Yes. Ayifuna ingane zomama ngayithola. Ngazama ukufaka isicelo somsebenzi akwangalunga. Kodwa ungadibala. Cha ngadibala ngaqhubeka ngaqhushala zake. Ngaze ngazenzela lokhu kwami. Angigidelanga umuntu ngivele nje ngazenzela okwami. So ekufikeni kwakho mhlawumbe kuphi nje okuke kwathi mhlawumbe uzingqinamba kuze kube nzima ukuthi mhlawumbe kusuka ngo-94 ufike uzokhipha iqembu phinde kume futhi yini mhlawumbe lama igodi lezi ekangawo ze kungabi into nje flowayo. Ingqinamba ziningi emculweni ngakudlala. Ziningi kakhulu. Ja ngisho nje ukuthi kuyingane zomanga azama ukufaka isicelo somsebenzi akwangalunga noma bengakutsheli phela 99 ukuthi hayi asizokuthatha bavile bethi hayi sokufonela bese bekhohlwa ubeka bengimuthi wathi umkholas ukholiwe. Okay ke sithema siqala ngo-2014 silenza leli qembu siqala noMangcobo. Okay ke uMangcobo sathi masibheka amandla ethu ngokuba amafishane singenamuntu ozosisiza. Sase sithi hayi asithathe abangani bethu nabo sibafaka. Okay. Salenza ke iqembu saso4. Okay. Mangcobo weza nowakho umngani naweza nabamsana. Sabamsana. Salenza ke iqembu sakhipha khona i-CD yethu yokuqala. Yayithi mhla safika isihloko sayo. Sayisebenza ke nje kwakuhamba isikhathi ke kwase kuba
lezo ngosho zasemculweni ungena kwemoya yabantu yebo ngoba kwaqala kwaphuma owami umngane okay thima ephuma nakhona benza leyanto abantu engayazi ukuthi yabayini kodwa abayenza into yakhona yasixabanisa mina naye okay nomngane okay umngane umuntu phakathi kwakho nomngane yes wasephuma-ke kodwa akaphuma khona akubangamnandi yes ngoba kwaze bagcina sesibelene nezandla waphuma-ke waqhubeka-ke kwangena abantu-ke nje kanjalo ngithe ngibona-ke base bemfakile-ke naye ukuthi akenze wakhe umsebenzi kwaba kubi kakhulu uManyathi so kwaba kubi ngoba kwazi kwaba sekutheni phela kufanele ngabe ngiyabulawa hayi bo nginhlanhla nangidlozi lami lakwenzekanga yaphumeka noma ingakhulumekanga as such kodwa-ke ngaba nalokhu kusinda kodwa kwafika kimi endlebeni ukuthi bekunento ebihlanganiswa kanjalo kungene ngisho amapromoter angijezwa lapha emculweni wabantu besifazane kwafika abanye osisi la bakhala ngokuthi umculo wesifazane kwenza ungayi phambili abantu abanamandla oManyathi abantu besilisa angivayo nje oManyathi oManyathi-ke kuze bakuse phambili thiwa banokufuna ngale thiwa bathanda ukwethu ukuthi kuze bakusize uthina lo le bantu besifazane mhlawumbe ngathi iyabalimaza ngoba ngathi phela abantu sisa abaningi bafuna ukusizwa lesibaba besikhona bazokuthola angeke ngikuphike Manyathi lokho ukuthi kukhona kodwa-ke ngenhlanhla yami ngisho njalo angikaqondani nomuntu osho kanjalo angikaqondani nomuntu osho kanjalo ngoba nomunye ubaba wake wathi ufuna ukusiza weza emva kwalokho wajika wathi hayi senginey'nkinga khona akakaze afune into engale wathi nje hayi ngisathukuma kancane kukhona iy'nkinga enginazo ngisalungisa kwaba ukuphela kanjalo angikakabi nayo ibhadi lokuthi kube khona umuntu othi ufuna lokhuya hayi no mbuye lapha ekhaya sisahleli nentokazi yakwaMzolo le kwelasemsini ithanda isibeka ngomculo wayo ukuthi lokhu yafika ngo-94 la emculweni iqala khona bekazalo no bafethu ofuna ukubuza ngoba bengishilo ukuthi uma ubuza siyayiphendula imibuzo kusisi sisi umculo uthe isithi ekhona yipi njengamanje kusho ukuthi sinamalakazana nama-album amabili angisho njalo okay ahamba kanjani le yesibili i-album yami eyokuqala ngithe yayi isihloko sayo sasithi mhla safika le yesibili yathi kanti obani so-ke ngey'ngqinamba-ke khona besisawusebenzile nje umculo wethu promoter kwasekushoda-ke amandla khasheka ukuba bathina umnyama hayi kuma-digital stores enikhona ukungena lokho besingakakwazi ukwenza-ke ngey'ngqinamba zempilo-ke ngidibana nazo ekhambini umntana Nosipho ukhona endlela Nosipho manje uthi awenzanga lokho uSipho ukuthi kuthiwa Manyathi uma akwenzanga lokho ungakusho nje mhlawumbe isicelo sakho ungacela kubathandi bomculo ucele kubahleli bemicimbi uthini nje isicelo sakho amalakazane akuphi atholakala emhlabeni okay isicelo nje sami bahleli bemicimbi sikhona sabantu besifazane ukuthi ngoba sivalelekile la sivaleleke khona nokushoda ulwazi-ke kukhona nakho engathi singathola umuntu ozosi-assista asisize sicathule sikwazi ukuya phambili sikhona amalakazane-ke ayatholakala nakhona ku-YouTube akathi ukuthi kancane akathi ukulunguza khona kancane akhona amalakazane aholwa yimlo qalile wakwaMzolo siyacela bakwethu ongaba nosizo avela sisi awuthi ngisho le umambuselaphi wake wakhuluma mhlawumbe bongilungisa bengilungisa mabe khona ngeje khona bengifona nje uthi abantu besifazane uyakwazi lento enizeka kini bathu wathi uvulelekile ukunisiza yazi wathi manje bathi yena umuntu wesifazane osemculweni uvulelekile mangabe futhi ngosizo
amsize mhlawumbe ngemali mhlawumbe ngolwazi ukuchushisa ngicathi impela uvulele kakhulu washo kanjani ngingeke ngiphike-ke because umuntu engisele naye manje owakubo kaButhelezi uSisibuselana sike sasondela kakhulu kuye uSisibuselana kwase kuba naleya nto futhi eke yafika yani ungena phakathi kwethu bathanda ukumconfusa uMaButhelezi lo engisele naye ebantwini nje ababaculiki bamfaka umoya bathi endoda qhela-ke kulo njenga uMaNgcobo bamqhelisa abantu abaculi esinabo bathi hayi wena phuma kulaba ngoba vele kuyini wena niqembu nje ninodwa okay waphuma-ke wazenzela okwakhe ngamlanda mina futhi ngathi hawu ndoda nakho ngizwa sekuthiwa waye ungasizi kimi sikhulume ke njengamafounder aleli qembu waye ungasizi kimi ukuthi sixoxe ukuthi kwenzakalani wathi hayi bengeke ngize ngikwenze lokho bengifuna nje ukuthi nibone nje bani ebhomu okay-ke fine-ke sesiyazi-ke kwenzakalani wathi hayi ngiyaphuma phuma-ke sisikamnandi ke ngasala-ke noMaButhelezi angisele noMaButhelezi kusuka futhi omunye umculi futhi baculi kanti nani uzongena kuMaButhelezi uzothi maButhelezi yini wena ungenze okwakho nawe umshiye lo because ngathi akanamali uzenze lo kwakho hayi Nkosi yami ubuhlungu ngikuthole ngiye kuMaButhelezi ufana nodadewethu kimi sekwenzakalani manje wayesekuba nezinto ezikanje athena hayi mama mina kashongo kimi kanjalo lo washo lokho akazange esho uyabo useyahloniphisa no kodwa nje elikhona abaculi banawo umona kakhulu kabanawo umona mhlawumbe abathandi kwabezwana eqembu lamalangazana thina sibe nebhadi kakhulu bahlakaza ayi baliqeda no bafowethu izinto lezi ingenamba lezo kezimthene amandla besethi umuntu awubheke uqalile beke umsebenzi kanti akazi ukuthi kwenzakalani idibana naye yakazi ubona kulula isho kanjalo no bafowethu kunzima emculweni kunezinto ezingale ezenza enzima esingayiboni kodwa umuntu azabona emculweni kanti inkingi but isizake sithi akesithembe ukuthi ke kuzoqhubeka no usicela nje shame ukuthi noma ubani obonayo amalangazane ngiwasebenzile kakhulu abantu abaningi bayawazi yebo mhlambe noma ke abahleli bemcimbi bengawazi kodwa nje umphakathi mawuzobuza ngamalangazane bazokutshela siyawazi no usizalo susivulile ukusizwa no sisike ngoba sesivala nje sesigcine sesivalile ubungakusho mhlawumbe engakubuzanga kuwe ubungafuna ukubeka emphakathini ikuphi mhlawumbe bese siyavala kithi enga-advise ngakho nje abaculi abasafufusa njengami uma nihlangene niyiqembu aningavumi ukungenwa abantu uma kukhona inkulumo ekhona hlala phansi nomuntu osebenza naye ungangena umoya womuntu ngoba kuyawubulala kakhulu kuyawubulala uthola benibambisene kamnandi nomuntu niyiphusha lento niyaphambili kodwa once navumela omunye umuntu ongekho la kumina ngeni kumina engangeni kahle okay walela ungena komuntu akangene ngendeko ezosiza angathi masengenela usengena kanje wena usungapho usengapho no angabi kanjalo bengavumi shame bengavumi mina ngihlezi ngibathela umuntu ngisho ngisebenza naye ngihle ngimtshela if utholi something ngami izalimi sihlale phansi uma ilungiseka leyo nto siyilungise engalungiseki sesizobona ukuthi senze njani kodwa angibona ukuthi ikhona into engadluli elungisekeni mangabe nihlale phansi nayilungise ngoba ungaveli ubona umuntu esedonsa nje bheka le uxake ukuthi kwenzakaleni manje umuntu unaleya nto yena ayaziyo wena ongayazi uyayibona into igcine lihlakazeka liphela lithi uma ukhuluma ngokulungiseka kwento kuneleli abathi mabeza umzekelo bathi umese uyasila kodwa kuyothi ubambe ngaphi kuyenza umuntu afika bamesela phezulu njalo endayisile uyayibona kanti ngoba phezulu uyasila ngikuphike ngisetheni umuntu unokwiza inkulumo ekhulunywe uwe mamzobo mase mayizwe angayizwe nje inkulumo engakhona but inkulumo yiyo
kodwa mase izweleni ngamtshela ngakhona yena enye isebekhulumile mayeseza naye kuwe mamzolo ukuthi yebo ngishilo bewukasososo kanti bekukanjeni ya so nje ukhuza nokukhuluma ku-right umnandi ya bafowethu asibonge emakhaya sivayelise bafowethu singakhohlwa ukwenza njalo engicelile siya-subscribe siya-like siya-commenta babayini ekhaya siyabonga kakhulu ngiyabonga ngiyabonga